Ngiyambingelela babukele emakhaya sekuyisona isikhathi sasembatho intokazi emabhatheni umthiwa usontshikazi undaba ezithi umabhala ngempela abafokaza nababhala ngempela njengoba sila sinomndeni wakaXaba oshwabide ononkosi esigodini saseBhulwa eCentral Town. Okuhlanganisile namhlanje sihlangene ukugubha ukuziphatha kukaThembile Xaba ebuntombini bakhe ozobe emula namhlanje. Akugcinike lapho lentokazi benenhlanhla yayitholela umkhwana oqotho oza khona namhlanje ozomkhehla aphinde amngeze. Ngicela sixoxela ke ntombi yami ukuthi namhlanje uzizwa unjani njengoba kusuku lapho olukhulu kangaka noluhle kangaka. Ngijabulile kakhulu, ngiyabonga kubazali bami futhi ngiyabonga nawe umkhwenyana wami. Ngiyabonga kakhulu kubazali bami, angazi singabonga kanjani. Ngijabulile kakhulu. Hayi ke amazwi amnandi nkosami lawo. Singakaqedi nje awusithi fahla ngohlelo lwanamhlanje. Usiqalele nje kahle ekseni uzuwehle nalo size siyovala ntambama. Okay, ekseni zivukile zonke intombi njengesiko lomemulo zahamba zoyogeza emfuleni mayibuya zasezimfuni zashaya ingoma zibeke ekhaya then saphumela ngaphandle sayohlala esihlahleni okuyisiko lomemulo nakhona. Manje ke njengamanje sesisuka la sihambe solanda umkhonto egate ubakhwenyana masibuye egate sihamba siyovunula kuzongena abasemzini bembese ebese sihamba siyaphuma sesicaweni. La sekushawa khona ingoma yami. Sekushaya ingoma yangempela ke. Hayi ngiyethemba hayi kulungile impela ngiyethemba sizweleke babukele emakhaya ukuthi inhlangakanani lento esizele lapha namhlanje. Asingasaphela isimaseko asisambe soyibona khona manje.